Mpungose mfethu awungisize phela mnganami, awungisize sikoko sami. Xhumanise necrush yami entsha, ngine-crush entsha sha, brand new from the box Mjaphani. Oh, angimazi nokumazi, ngimazi ngama-voice notes nje, ngicela ungisize sikoko sami ungihlanganise noMjaphani. Siye kwi-lunch kokungenani. Hayi lalela mfethu lalela mfethu Mjaphani mfethu, lalela mfethu ngicela ungizwe kahle mfethu, wafeza amaphupho ami namhlanje, yabona le ngane mfethu ngihlale ngiyibona mfethu kuwuzalo, ngayibona kwimbewu, namhlanje sengiyibona live kweyami iselula. Hey wesiya, lalela itshele le ngane mfethu ukuthi ngikhona, wesiya mfethu ngizospenda mfethu ngiyacela mfethu ngenza noma yini ukuthi ibe seduze nami siya. Mfethu Liyana, uvala wengane. Hayi kushuthi uthini-ke manje uthi angizame ukunixhumanisa ngibone ukuthi ngihlanganisa kanjani nikwazi ukuba nelunch uthini khuluma ndoda ucacise. Siya mfethu ungasaloku uyicabanga leyo nto, ayenzeke nje kusukela manje, ayenzeke leyo nto. Le ngane mfethu kogoba ikhadi ngiyakutshela siya, uyabona le ngane mfethu ngizoyenzela amanga, ngiyacela mfethu. Ayilizogoba ngempela ikhadi. Cha ngizobona mnganami ukuthi ngenze njani, yabo mhlawumbe ngizoyi-invite ingane because manje sahambile sesegoli, mhlawumbe ngizomu-invite sibone sihlale nendaweni egrand, mhlawumbe mi-invite ko-next chapter noma bo-Cubana noma abo-lokhuzana sozwa ngayo uma ukuthi uyashaya okuncane siyele khona ko-Cubana noma osekhasi or la parade lapha emhlangu, yabo ubambe into encane ingane ijabule mfethu, like abo Vev Moe mhlawumbe noma abo ice troppers mfethu, inganiboni cha umjitho grand angazibona kanjani. Uyaplana lapho bafaka uplano grand guys. Hayi angifuni uqamanga lapha, cha uyaplana. Mina into engiyidingayo nje ukuhlangana naye, but masiya ungichazela le vet no strappers kumi kanjani mhlambe kwi-price bafu, kumi kanjani? Angifuni phela ngigcina sengilimala, yabo mhlambe kumi kanjani bafu, kumi kanjani? Mjaphani ngithi mina ama-price akhona hayi awekho bad kakhulu because ilokhuzana ivev lapha ibe u-5,000 nemali, and then mhlawumbe imoyela uma ngiyi-check-a bathi le i-vintage champagne ewu-3 litre so bazosenzela yona ibe u-11,521, then i-stropers mawuyithenga vele ko-tops nako-macro izobe u-369, but khona la eCuban mhlawumbe izobe u-700 lokhuzana. So nje just lokhu ngani ukuthi kubone ukuthi umjitho grand ulungise nje into encane mhlawumbe noma seninom-25 nje njalo. Hey lalela ngimthanda ngempela uLiyana mfethu, i-crush yami uvala we-crush, kodwa yabona lezi zinto ekumele athibe ngazo ukoma. Hayi ngeke mnganami singaphezu kwamandla ami, akayekele kanje, akahlale lapha ku-TV ngizombuka yena, akagcine ngiyi-crush yakhe la kuma-voice note. Kulungile mfethu, ngeke wesiya, yabo ngingakhanda u-10 room phela ngale nto phela, ngalama-price alezi zinto, ngakhanda u-10 room, ngakhitshela baba lethuna lakhe iTomstone, ngenza ngihlawulele nabantu, ngishadise nabashona bengashadile. We mama, hayi khohla ntombo, we mama. Siya, yazi ukuthi kwenzakalani la? Uma uzolalela isiqalo sale ngane ayikaze ikhulume ngayo yonke lento wena okhuluma ngayo, angathi lokhu sekuqhamuka kuwena nje mfethu. Yini manje wanenkinga nje ngoba ibithena nje icela siphume kanye, ayizange izisho ukuthi siya ko-Cubana yonke le ndawo ozibalayo, engathi eqhamuka kuwena, engathi wena usuma endleleni yami nje. Indaba ngisole ngempela wakhanda umuntu omuhle wamenza umuntu omubi manje kumina. Cha wena thethela ingane, mina ngihlangane ngiyijabulisa, phuma kumina, wena uyisirhabho, awuyisirhabho esidala wena.